EkaNandipha bafowethu, ayi, inithashile guys ngendlela inithashe ngayo. Inithashile, but iyokwenzela isense ngenye imini. If ayikakwenzela isense indaba kaNandipha bafowethu, because of ezibanithetha ukuthi batry kwistory sika Thabo Bester basise kwi-icons. Nizokhumbula xa nithetha ngento ezifana nezi, ndithetha ngalomfo lobe ekade actor, phofu lo mfana a-actor uShaka iLembe, because of nemovie yakhe le bazoyirelease, le Shaka lena, still kusenguye uShaka lo mfana lo. Nizokhumbula nikhuluma ngecontract yakhe. Into ezifana nezo zizinto ezisecret. Indaba yecontract, icontract yaziwa ngabantu abaxelelayo nawe nomqashi. Nizokhumbula xa ndithetha futhi ndisela nje kwa-entertainment, kwizinto mhlawumbi okanye sizifunde emaphepheni, esizibone ema-TVini, simixa zonke ezama-case court, ezama-what what. Nizokhumbula xa ndithetha nge-The River, endithethe ngayo ukuthi i-The River ibroke, not ukuthi iphele ngenxa yokuthi or izophela, because benikhuluma ngento esazokwenzeka, not ukuthi i-The River izophela because of ayisenama actors or ayisena i-script or whatever ento bazibhalayo ukuthi bazosibonisa zona, because of yonke into iyabhala phela kwento kwalama drama, uyabona. So iphela because of ba broke. Ngicabanga ukuthi eyona ndiyikhulume, I think bekuna almost a week before, bengave kuyi 2 weeks before i-The River kuzophela ngayo. And out of nowhere i-The River guys beyishaya under carpet, and bayikhiphe under carpet because of i-The River ithe xa iqala ukufika yanyakaza South Africa. Xa kufika i-The River inyakazile iSouth Africa bafethu, and irulwa ngumfazi, producer yakhona abayibiza uLindiwe Dikana. Nizowafunda ke namanye ama producer. uLindiwe Dikana somkhumbula ukuthi besemthanda kakhulu koMuvango apho umthande khona, but mina from kwelami side nabantu xa ndibeva abanye xa bethetha, ndithethe ngendaba ye-The River, even abakwi-The River bengayazi lokho bendikhuluma ukuthi i-The River izophela, and njengoba izophela ingakabhalwe even nisho nakuma internet, andihlangani nalutho ekuthiwa mna mhlawumbi xa kuyo actwa ndisuke ndikhona. Cha, ndisuke ndingekho bafowethu, kodwa ipower. Ndakhuluma ukuthi i-The River, before i-The River izophela, ngoba bazokhumbula ukuthi abantu ithe xa iphela i-The River akunamuntu ebe-expectile, but babonise same day, almost ithathe I think yanto 2 to 3 days bebonisa la uLindiwe Dikana khona aqala ukuhlanya adubula abantu. Ithe xa ifika i-The River kwanyakaza umhlaba, yabona ifika kanje. Ithe xa ifika kwanyakaza umhlaba, so ingakho bathe xa beyikhipha bayikhipha ngobuprofessional babo, even though bebona ukuthi ifinance iyabacinezela, uyabona. So ngubani umuntu okhulume ngezonto ezo? NguDr Simba kuphela bafowethu, akekho omnye umuntu okwazi ukukhuluma isecret ezifana nezi. Ngisho noba ningacela koza kwethu enimthembileyo, noba ngibani, ake nje asikhulumele nje mhlawumbe kanye ngesoapie edlalayo, or asikhulumele ngento nje ya isoapie, right, soapie drama, you understand. Kunezinto ezisecret, i-contract yomuntu bafowethu, umuntu uzo understanda abantu abafundile, anifundanga mna i-contract, but into endiyaziyo ukuthi iyi-secret, and isoapie xa izophela i-announcwa, let's say uku-announce, inga-announcwa mhlambi 3 months before izophela. But indaba kaLindiwe yaziwe indaba ye-The River yaziwe in a very short space, but mina ndathini? Ndayi-announcer before izophela ukuthi i-The River izophela, ingakathethwa nokuthethwa, kungakabi nama-sign, even nokuba nama-sign before. Even if ukhumbula kahle, i-The River before i-community izothatha imayini ye-The River to i-community, before that thing, uyabona. Eyo nto isho ibonisa ntoni? Ibonisa ipower kaSimba, yabo. So cela ukuthi ke bafowethu singanyazi, nikhumbule ukuthi nani nine power. Abantu nje, abantu xa behlangene bebaninzi, abantu banayo ipower. Abantu guys bakwazi ukuthi, but ipower andithi iyashiyashiyana. Abantu bakwazi ukuthi bahlangane babulala uJesu, noba sebembulele, ngoba uJesu benepower engaphezulu kwepower, ngaphezulu even nakwipower yabantu. uJesu noba sebembulele waphinde wavuka. Ezonto akuzontsomi ezo xa kuthethwa ngepower. Into ezifana nezo akuzontsomi, uyabona. So ndifuna ukugqitha ke bafowethu ke, ndibonise ke ubungagara bamapha kuni ke. Ndifuna ukubuyela kancinci pha phezulu when comes to opresident. Ivile abantu abaninzi bethetha, abanye bezama ukushaya khona, abanye beshaya ecaleni, abanye futhi bengayazi nento abathetha ngayo. Bafowethu, indaba kaRamaphosa ndiyiphinde kwesibini, indaba kaRamaphosa ndiyiphinde kwesibini, indaba ye-MK ndiyiphinde kwesibini, indaba ye-EFF ndiyiphinde kwesibini. I-DA ngicela siyibeke phaya bomnyameni, because of ndiyibeke kwi-dark, there's no way i-DA inga-rise usena le generation le engafuni ukushintsha umqondo, e very very selfish. Abelungu ba selfish bafowethu, abelungu ba very jealous, but anikho kubi bafowethu. Ningakhohliseki guys, abantu bezonitshela ukuthi uZuma une power emodern yenyanga. Cha bafowethu, ezinye inyanga or une power emodern, lo muntu asuke ethetha ukuthi uZuma une power emodern inyanga, eyo njengamanga kuhlazeyo. Nizokhumbula ukuthi sibe ne leaders ezinhle, i-leaders ebezine power, indaba okudlala ebezisatya, i-leader ezifana noShaka, i-leader ezifana noHitler. Sithethe ngeza lapha eMzansi, sibe ne leader ezinhle, i-leader ezinhle kakhulu, oMandela, sibe ne leader ezinhle, oR Tambo, sibe ne leader ezinhle, you understand ne? History kahle kahle kusho ukuthi benipretend ukuthi andiyithanda esikolweni, but kahle kahle ndiyayithanda. Ngcono niconfess maybe namhlanje bafowethu, kunento abantu abayi-misunderstandayo, ningayazi ukuthi baqhathwe ngama-tribalism na, or baqhathwa kukwi-tribalism, or kukucabanga ukuthi bona bangcono ukudlula wonke umuntu eSouth Africa. Namageza akwazi ukucinga njalo ukuthi igeza lingcono ukudlula lo muntu angageziyo, uyabona. So not wonke umuntu. Ndifuna ukukhulumela kule ndaba le kaZuma yokuthi uZuma unepower yokudlula inyanga. UZuma, ndishilo mina, ndathi mina ndinguSimba, ngoba uZuma ndimaze before ezo announcewa, before ezoya e-IC, e-IEC, ndimaze before uZuma ukuthi uZuma uzofuna ukulwela isihlalo sobupresident. UZuma bafowethu ndiyaze before into leyo ipower, you understand, ipower. But ezinye izinto andikwazi ukuzithatha ndizibuyise ndizise ebantwini, ochola ukuthi ndizothetha ixesha elide, but ndisena 500 ye-likes. Ndizothetha ixesha elide, abantu abasherisha ulive, abantu abenzi ama-reaction ekumele ukuthi bawenze, but baya-enjoy ukuva indaba ezi-right, you understand. So kusho ukuthi when comes to, cela ukubeka i-top 3, the sweet top 3 ezongena kuma-elections, the sweet top 3 elwa izimpi guys ezinzima kakhulu. Yabona ke abafowethu, yabona lempilo eyilwayo, hayi, this year 2024 inzima kakhulu guys, inzima kakhulu futhi kusazoba nzima. Ndishilo ndathi uRamaphosa isihlalo sakhe ngikasiyeke nje bafowethu, uzolwa, yabona. So hayi ukuthi futhi guys kune side endihamba nalo, anichemi ukuthi bambiza bani, anichemi guys ukuthi uRamaphosa ngwase kulama side akogoli kwathini, okanye anichemi. If ukuchema ngesiZulu kusho ukuthi, ndingasho ukuthi andithathi side, andikhethi icala ukuthi ndihamba noRamaphosa, ndihamba noMalema kule nto ndiyithetha njengamanje. If ubone amavidiyo apho ndihamba noMalema, it was that moment, that's it. If ubone amavidiyo ndihamba noZuma, it was that moment, that's it. If ubone ndihamba noRamaphosa, it was that moment. If ubone ndihamba ne-DA, it was that moment. I-DA bendihamba nayo, but andikho lapho. Okay, so when it comes to uZuma, ndifuna ukunitshela ngepower, hayi le nto yokuthi everyone oba successful uthwele, hayi ukuthi everyone wenza izinto ezingaqhelekanga uthwele. Ndifuna ukunitshela something kancinci. Yabona, sike singene eBhayibheleni kancane before nizoyithetha lento. Kunomuntu okuthiwa nguMoses. UMoses ebenepower yakhe ngendlela yakhe kakhulu methinta igama likaJesu, futhi ebengalithinti because uJesu ufike uMoses ufike before uJesu. Kunabantu abebenepower ngendlela zabo, Samson, uyabona. Kunabantu ipower bezingafanisho naseBhayibhelini, and ipower beyingalingani, but bonke bebenepower, those people. Abanye bafike before uJesu, abanye bafika ngesikhathi sikaJesu, abantu abafana njengolo wabaptiza uJesu, uJohn, abanye bafika after uJesu. So lento le kusho ukuthi ihamba kanje. Even ngisho nokubhaptiza uJesu kwakuyipower, because uJesu bengabhaptizwa, bengekabhaptizwa noba ngubani. But ke asikho lapho. Ndifuna ukuthetha ngepower kaRamaphosa. Ndifuna ukuphindela abantu abathanda ukukopa kuSimba. Ndifuna ukuphindela kwabantu abathanda ukukopa kuSimba. Ndifuna ukuphindela kwabantu bacabanga ukuthi xa bechaza izinto bayazi. Abanye bakhona vele abazokopa kusasa nive benirasela, "Hey, yabona ke icult kaRamaphosa, icult kaMalema, yabona ke isithwalo sikaZuma." Bakhona bazokwenza njalo ngqonjwana. Okay, anikho lapho, guys. Ipolitiki, kusho ukuthi kwipolitiki, bafowethu, ufundiswa, ey, ngathi ngangayilanda deep, but masike siyikhe nje la straight ukuthi ngibani onamandla ukudlula omnye, kwenzela ukuthi isitori eside sibe sifishane. Yabona, xa sithetha, guys, ngepower kaZuma, bafowethu, sithetha ngepower enamandla, hayi indaba okudlala. But ipower kaZuma ayilingani futhi soze ilingane nekaRamaphosa. Ipower kaZuma xa ithinta izinto ziyanyakaza, uyabona. UZuma xa ithinta izinto ziyanyakaza. Xa kufika yena kuye wonke umuntu uyafeel ukuthi kunalomuntu akhona, uyabona. I-president kaZuma iyabonakala ngepower yakhe. But when it comes to ipower kaRamaphosa, ipower kaRamaphosa is very, very high. Ndisho even noMalema ayifiki kuRamaphosa, ayifiki. Besides ukuthi uRamaphosa ungupresident, sikhuluma ngepower la, sikhuluma ngepower, yabo. Ngenye imini uzozi understanda. Ibattery yami, eish, bafowethu, andiyazi kwa ile nto yenzeka la ku live wami wayo ndenza sona na. "We detected during your live," what what. Bafowethu, ulive wami ufuna ukucima very soon. Andiyazi kwa ile nto yenzeka lana. Oh, ibattery yami iflat. Are you 100% correct? You are 100% correct. Okay, no, amandulo qala umamele. Bafethu, ngizocela ukwenza fast because of ibattery yami beningayishajanga ne. But ngizobuya ninichazele lento le. Cha, ningasabi, into enamandla ngaphezukwayo. Into endiyambulelweyo. Akuyonto ekuthiwa ndiyiva ngobani. A a. URamaphosa, bafowethu, unale power le ijulileyo. Unepower edibanise nokuhlakanipha. Unepower enamandla ngendlela esisimanga uRamaphosa. Unepower engaphezulu le kuZuma, yabo, xa sikhuluma ngoRamaphosa. Ingakho 2024, mntakababa, ndifuna ukuthi nizibonele nonke eSouth Africa. Ingakho u2024 uZuma angeke alibone elidlalayo, uMalema angeke alibone elidlalayo, but ukuba khona kwaZuma kusebenze kakhulu ukuthi enze lento ayenzileyo. Unepower uZuma, indaba okudlala, hayi indaba okudlala. I-president yakhe always uzoyifeela. But eka Ramaphosa idibanise nokuhlakanipha. Uphiwe uRamaphosa ngendlela ezininzi ezinhle eziphezulu, uyabona. NoZuma uhlakaniphile na, but not level kaRamaphosa, yabona. Kube sekuba noMalema. UMalema ipower yakhe uphoqa izinto ngenkani, ukuthi into noba kuthiwa lena angeke yenzeke, izokwenzeka. UMalema uyafokohlela ngenkani, uyayibona. Ipower zi-different apho, but eyona power ezowina ngo-2024 kuzoba ile power lena iphezulu kakhulu. Ngelinye ilanga, I think, xa niloko niniphethe kahle nje kanje, ndizonichazela ukuthi ime oluphi uhlobo, isababunjani, yabona. Njengoba ndibonisa igoat ne, sispirit esi. Njengoba ndibonisa igoat, kunabantu abanespirit esihigh ngendlela yakhona, but andifuna ukujula ngayo indaba yegoat. But andisho uba lisi spirit sami. Zikhona inyanga ezisazi ispirit sami endibasherele, but not umuntu ondihlolayo. Umuntu ondihlolayo ngeke asifumane. Ipower kaRamaphosa, bafowethu, njengonditsho, ihambela phezulu, inamandla ngendlela esisimanga. Mandiyibeke nje straight, yabona. Elifini kunabantu, singathi singaba, yabona, njengoba singabantu, kunabantu, guys, abantu othola ukuthi ispirit sakho mhlambe sosifanisa nesebhubesi. Ispirit sakho okay, mase sifanisa nebhubesi, sizosho sithi lo muntu lona ngumuntu ofostelayo, uyabona. Cela ukuthi ningazichazi zicace because of ibhetri lami liphansi. Nami ndiyakuthanda ukuhlala nani, bafethu, niniphethe kahle namhlanje. And futhi ndiyathandaza ukuthi niloko nisenza kanje, like sikhula, yabona. Kunabantu abanespirit esihambela phezulu njengokhozi, abantu abanespirit othi xa umphupha umbone njengokhozi. That person unamandla amangazayo. That person, bafowethu, unamanye amandla okuhlakanipha, unamandla onke. Ingakho umntana okwakhipha isiprofetho ukuba nixoki xa izongena uRamaphosa, I think it was that time beqeda ukuphuma uZuma, isiprofetho mina ndiyazimamela, abantu ndiyabamamela, wakhuluma ukuthi uRamaphosa ndimphuphe enenhloko yokhozi. Ebenga understand ukuthi bambonisani abantu abadala bakokwabo, of which iphupha libonileyo alihambe libona noba ngibani. But ke kubese kufika into ezifana noSimba ke, into ezikwazi ukucaciseleka, nento ezikwazi ukubuza, nento ezikwazi ukungena deep entweni, zifumane inyani njengoba injalo, uyabona. Bafew abantu ozobaphupha benespirit esokhozi. Ngeke umbone ohluphekayo noyi-one, ngeke umbone ohluphekayo noyi-one. Cela niyigugule xa nifuna, nibuze nenyanga ezenyani. Abamabhubesi bayahlupheka, benzakalani, benza abantu abokhozi ngeke ubabone. Ispirit zehlukahlukene. Kube sekuba nokuzala, ukuzalwa wembethe ufana no nolento, ispirit esingasifanisa nezembuzi, ispirit esijulileyo ezifana nezikaZuma, you understand ne? Izispirit ezinjalo kuba ngathi siyakuyekelela sometimes, siphinde sikuthathe sikuphakamise, sikwazi ukuzenzela xa sifuna, you understand? Sispirit esithi, yabona, njengangoku masengaba sowuphelelwe, sikickstart sona. Bendithanda ukunichazela, ndiyabona osemndoda bayangena. Khehla lam, ithi ndikuphendule ngulive wami ke manje. Kade cela ukuphendula usemndoda kancane, kodwa ukhala ngeminyaka yami, but ngizokuphendula next time, khehla lam. Ibhetri yami flat. Indoda enithanda ukuncokolisa nayo ithanda ukuncokolisa ku live bayo. So ispirit sikaZuma sispirit sokuzalwa nenhlanhla. Ingakho uZuma, abaxoki xa usiva umuntu esithi uZuma kahle kahle ukuya enyangeni uya nje, but kahle kahle akuphoqelekanga. If uyaqaphela, uZuma uyangena ezinyangeni, uyangena kubathandazi, uyangena everywhere. It's just ufuna nje kuphela information, akafuna uncedo. uZuma uyalazi uncedo lwakhe. Siyabonga, semndoda, uyalazi uncedo lakho ukuthi lilelephi. Beningathanda ukuthi ke, guys, ndibe ngumuntu oxheshekileyo xa ethetha because of ibattery. So guys, ndiyabulela kakhulu isikhathi senu, guys. Njengongitshilo ukuthi, bafowethu, lento leyo simbaza nayo, ngicela ukuthi niyiphathise okweqanda. Umuntu obe othi unimamele kakuhle namhlanje ubona. Ngezenzo ngizotry ukuthi ndenze o-live njalo ukusukela manje ukuya phambili. Ngizotry ukuthi ndenze o-live, nibapost xa ni-reacta, xa niziphethe kahle, nami zokwenza kahle, because of ukukhulula abantu abasemajele akuyonto encinci for free, I understand. Just because of nditry ukuthi ndibonise abantu abathi uSimba siyamazi okanye uSimba sifuna uba ngumngani wakhe. Ndicreate abangani abaninzi ngoTikTok, abantu endikwazi ukuthi xa ndincokola naye akwazi ukuncokola nami, angabi selfish ukuthi ndincokolani nalento nguSimba, uyabona. So enye into efuna sifocuse kuzo, bafowethu, yangonisho, yabona abantu abafana noNandipha ne, abantu abafana noXolane, kumele sibathinde abantu abafana naba ngale power le ndinayo, uyabona ne, because of ndike ndazenza izinto before zenzeka, ndisafuna ukuzenza ukuya phambili and kumele ndizenze xa nifuna. But xa ningafuni, uthola ukuthi nizohlala kwi-live, mhlawumbe ngithola ukuthi xa nijongo likes, after 30 minutes mhlawumbe o-like bayi-3 or akunano like oyi-1, ndizostopha njenga before. And ningamameli abantu ebunyangeni, ebuthandazini, entweni yakwamoya. Abantu banejealousy, bafowethu. Kunabantu abathatha izikhwama bengazi ukuthi benzani. Kunabantu abeve kuthiwa baphiwe 10% ibhetri lami. Kunabantu abave kuthiwa baphiwe, abazi ukuthi kwenzakalani, benza nje, uyabona, bagcine bemosha abantu abangamoshwayo, ngoba kunomuntu ongakuxolela kanti ipower yakhe ayikakuxoleli. Ingakho mina ngikuhlonipha kakhulu ukusukela umuntu angafani wathetha athi unithethe kakubi. Mina ninankinga, bafethu, nenyanga, ninankinga nabathandaza, ninankinga nantoni, andinakwangxaki nomuntu, uyabona. So guys, ndithi uNkulunkulu anibusisa. Ndibonga isikhathi senu. Siyabulela kakhulu nje ngokukhethekileyo kusisithembi, unilaykhele kakhulu, bafowethu. Ndiyabulela bonke futhi nabantu abalayikhileyo. So ndithi uNkulunkulu anibusise, guys. Kuyi weekend, nibe safe. Ndisho nabantu abathi bayahlusha emsebenzini, ndithi izitha mazivele, ndithi izitha mazivele. Mawukuthi nobuhlelo uyi-one, ube nokucinga and okwakucinga okuya ozokucinga kube kuyinyani. Awukuthi mawusemsebenzini ukumbone lo muntu lona ekumosha, ekufakela umthi emsebenzini. Ndithi abantu baphumelele, guys, niphumelele ngenkani into enizifunayo. Kancane kancane sode sifike la sifuna ukuya khona. Ungajahi empilweni, nijahele ukuyothwala. Ukuthwala niyakubona, yabona i-social media, ndithanda ukuthi expose yonke into. Isecret kaJesu ngaba sayifumana if bekwesikhathi sangoku, you understand, because of kwa social media si expose yonke, not ukuthi ngabantwana, cha bafowethu, si expose yonke into, because of kunabantu abancedakalayo kwento esizi exposayo, kwento esizithethayo, kunabantu abancedakalayo. Asibayeka baze ngokudlala aba oclever. Akuna clever emhlabeni, yabona. Uclever ufana nesiqhwaga. Kwasiqhwaga kuyafiwa, kwagwalwa kuyaphilwa. So ozitshela ukuthi ungiclever, nimiyeke nje kanjalo. So guys, nama ngithanda ukuye ku live manje, but ndithi ndiuyeke nje nethi. So buye sihlangane futhi ngokuzaba futhi noba kusasa. Kusasa ngizoke ngitry all by means ukwenza ulive. Ngizoposta, bendihala uposta kwa YouTube ulive wakhona, but YouTube into enidina ngawo ukuthi abakhona ukunibhatala, because of njengongisho ukuthi umona mninzi. Kunabantu abafumene ukuthi uSimba indlela enza ngayo, you understand, so baqala ngoba nilandela even la kwa TikTok, bablock ezinye iaccount zami, uyabona. Le isenelakhi nje, le inelakhi, akuna, uyabona, abakayiblock le. Kwa YouTube bafike bablock iaccount. So mina ninasikhathi sokuthi ndithi mhlawumbe okanye ndithi nizothakatha umuntu, bafowethu. Into yabona into zokugibisela, ufikele ukuthi umuntu mekukwatisile and nalwazi ofumana umuntu omthakathayo. Kwaba bekade ndithetha ukuthi kho ukuthi mawucinga umbone umuntu lo akuvalile inhlanhla, ungamthakathi, umyeke. Njengoba uSimba sekhulumile, umyeke, ungamthakathi, bafowethu. Awuthi ngoba ubona umuntu ekuthakatha ugijimela ukuyomthakatha. Ubona lo muntu lo ngobekuthakatha ngoba idlozi lakho belifuna ukukubonisa, and njengoba lifuna ukubonisa, linamandla okukulwela. Njengoba uSimbe kwazile ukuthetha nje kanje, idlozi lakho lamamela, ngoba andithethi nawe kuphela, ndithetha nedlozi lakho. Abanye abantu boyi-understand ontetho ngenye imini. Ndithetha nedlozi lakho, so xa ndithetha nedlozi lakho kanje, lizokwazi ukukwambulela ukuthi mhlawumbe wena ubona nje ungayitholi le promotion, inkinga iphaya. Ubona nje ingathi kwesinye isikhathi mhlambi awulali, akulaleki endlini, inkinga ilapha, uya understand? Qhubeka uthandaze ngamandla, thandaza ngamandla, and ungathi uma uthandaza ufuna ukuvuka kusasa kuthi ushayiswe imoto. Uzobona apha iphela khona ilife yakhe, inyamalala njengomoya, inyamalala njengomoya. Kuba sekukhulume umuntu ogcotywe nguNkulunkulu, kuba sekukhulume umuntu onikezwe amandla nguNkulunkulu. So kunomahluko phakathi kokuthi kuthethe umuntu ogcotywe nguNkulunkulu nonikezwe amandla nguNkulunkulu nepower yakhe kanye nedlozi lakhe. Kunomahluko. Ngeke futhi ungayiboni lento ndithetha ngayo, ngeke ungayiboni. Uyathanda awuthandi, ngeke ungayiboni. So bafowethu, ukubikhona uzoyibona. Akunamntu bafowethu after lentetho lena ongathi yena unenkinga eserious angayiboni lento lena kuze kuphele nje, let's say until Sunday. Manike ninibekele nje until Sunday. If unenkinga eserious, lizofika idlozi lakho, noba lingafike lifike alizukubekela nje straight, kodwa lizofika likubonisa ukuthi yazi mntanami, basopa 1 and 2 and 3. Bafethu, ndiyabonga kakhulu isikhathi senu. Ndiyabonga kakhulu, nithi nje nibe nobusuku obuhle. Nama ndihalela ukuphuma bafethu, andifuna niqhathe. Ndibulawa nje ibhetri, ndibulawa ibhetri. Nibe nobusuku obuhle bafethu, ninithanda ngothando lukalove. Ngicela ukuthi nibonise uthando bafethu, singabi izinhlekisa kwamanye amazwe. Yabona kuthiwe hayi, eSouth Africa kunabaprofeti, kuthiwe eSouth Africa.